ulinde yakho sidimana njalo nalesi sikhathi uNkulunkulu ethongcwele sisazohlephula isimo sokuphila sizwi lakho uNkulunkulu ethongcwele makhuluma wena baba wethu namandla kakhulu mina kuvele wena thithi phefula abantwana bakho uNkulunkulu ethongcwele besemakhaya baphilise uNkulunkulu ethonamandla bakhulule ekwehleni amaluso baba wethu ethongcwele kuyathandaza ukuthi uzokhulula impilo zabo egameni likaJesu waseNazaretha siyakhuleka kuwe uNkulunkulu ethongcwele egameni likaJesu waseNazaretha ehlaba bosi manje uthi iprofeti kuphume isimo sengqondo zethu cabanga nokwenza uNkulunkulu ethonamandla bakushintshe manje silalela ukukhuluma kwakho egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. We worship you, we love you, amen. Akwesithathele lithuba sibingelele bazalwane umoya ongcwele okhona phakathi kwethu siyabingelela abafowethu abasibukele einkundleni zonke zokuxhumana Facebook YouTube siyabingelela egameni likaJesu waseNazaretha obingelelayo umfundisi uSenzo Shabalala isibongo egameni likaJesu umfundisi weBantu Fellowship Center International eBranchini lakhona la kaMashu egameni likaJesu waseNazaretha. Ngaphambi kokuthi isikhathi bazalwane ngicela sithathe amabhayibheli ethu la sikhona sivule kwabaseRoma uchapter number 12 uverse number 2 nje wakhona ofundeka kanje: ningalilingisi lelizwe kodwa liguqule isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa kuyintando kaNkulunkulu omuhle okuthandekayo nokupheleleyo. La sifunde khona bazalwane umpostoli Paul ubhalela ibandla laseRoma ngenxa yokubona ukuthi yize bekholwa but kunezinto abazenzayo ezokulingisa izwe, kunezinto eziyama-customs, izinto eziyusiko laseRoma noma bekholwa kodwa basakwenza. Angibonge igama likaJesu lithi iBhayibheli useyababhalela ukufunda ngaphezulu uyaqala kuverse number 1 uthi ngiyancela bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuthi ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ngoba u-understand ukuthi uma benikele imizimba yabo kuNkulunkulu angeke basenze kwese ngoba uyathola ukuthi uyabhala umpostoli Paul ukuthi akusaphili mina kepha sekuKristu ophila phakathi kini. Okusho ukuthi uma benikele imizimba yabo bayayibulala bona ngokwabo ebese kuphila uKristu ozobe sengaphakathi kubo. Lithi iBhayibheli lami uyabhala uthi abancenga uthi abanikele imizimba yabo. Usithi-ke kuverse number 2 abathe ukuthi bangalingisi izwe kepha ingqondo zabo ziguqulwe to the extent wokuthi bangenzi okwenziwa yizwe. Ngamanye amazwi bangeke basaphila esikhathini sezwe okwenzakalayo ezweni abasahambisani nesikhathi sezwe. Uzothola ukuthi lithi iBhayibheli uma umpostoli Paul ebhala lencwadi uthi ukuze intando yabe ingasenzeki kepha kwenzeka intando kaNkulunkulu. Uzothola ukuthi uma ebhala uthi ibe nakho ukuhlolisisa okungabentando kaNkulunkulu ngoba uguqulo kwengqondo kwenza ukuthi ungahambe wenza noma yini okwenzekayo ezweni noma bekuthiwa kubonakala kukuhle kangakanani kodwa wenzi okwenziwayo ezweni. Lithi izwe litatazela thina singatatazeli kunye nezwe ngoba si-understand ukuthi okwenzakalayo manje uNkulunkulu kade uye wakwazi kade futhi wasidlulisa kukho okusho ukuthi izinto ezenzakalayo esikhathini samanje thina
situation. Let me tell you something, somebody. God will never change your situation up until you change your mind. Up until you transform your mind. God will never change your situation. Up until you transform and change your mind. In other words, God is waiting for you to transform your mind. Because we swim against the current. To pull us out, sound is strong enough. Test as a strong. Tomorrow is west. No, there is west is a test of South Africa. Israel umhlaba wethu wokuhlaselelile. Uhlaselelele COVID-19. But kufunakala abazalwane abazoswima against the current. Kufunakala abazalwane abazoguqula ingqondo zabo. Abazalwane abazoqamba ngokomqondo kaNkulunkulu. Uzathi kwase poleke nabasefilipi mawubeka ilongqondo kuKristu Jesu. Sithi umqondo kaKristu ayumqondo kagovernment, ayumqondo yokhamba inqabango qhambe eParliament, ayishe qhamuka kuma-World Health Organization. Kepha kufunakala abazalwane, kufunakala imandla elizoguqula imqondo yalo lime lithi thina siyamazi uNkulunkulu wethu, lime ibandla likaKristu, uKristu njengenhloko, uKristu njengomcabango webandla, elibandla eliguqula imqondo zalo, elizokwazi ukuthi okwenzakalayo kade uNkulunkulu akubona, kade akwazi futhi kade akunqoba. Ngoba lesikhathi uJesu elele esiphambaniweni ethi impela ufezile, kakuqedwe ngazo zonke iy'nkinga zabazalwane, kakuqedwe ngenhlupheko yakho, kakuqedwe ngokungasebenzi kwakho, kakuqedwe ngokuhlusha ngayo izingane, kakuqedwe ukuthola umsebenzi, kakuqedwe ukugula kwakho, kakuqedwe zonke izifo. Athi umhlabeleli wasegospel ngingahlanza ngani na igazi likaJesu kuphela. Uma ingqondo yakho iguquliwe, uya-understanda ukuthi okwenzakalayo, noma ngihlaselwa kuphi ukufa, noma ngihlaselwa yini, but igazi likaJesu linamandla phezu kwakho konke. Yonke into enegama, uthi uPastor Paul encwadini yabaseFilipi, igama likaJesu lanikezwa amandla ngaphezu konke amagama, ukuthi konke okusemhlabeni kuguqe nokusezulwini kuguqe kuvume ukuthi uJesu inkosi. Okusho ukuthi ukumemeza igama likaJesu, uzathi ukuthi uzathi uJesu konke okucela kuBaba ngegama lami. Ngamanye amazinto eprovoke uNkulunkulu ukuthi akwenze lokudingayo, ukucela ngegama lakhe. Once ingqondo yakho aguqulwa, understand ukuthi igama likaJesu linamandla kangakanani. Akukho okungama phambi kwakho, because igama likaJesu liyaphilisa, igama likaJesu liyasiphula. Azathi obhala kahle lisephulima isedari imithi emide yaselibhaloni, uthi iphunzisa ibakala. Athi umhlabele lokholwa yilo nothembele kulona angekho lutho. Okubhala abantu abayingqondo zabo ezayiguquliwe, aba-understanda the deepest meaning yamandla egama likaJesu. God will never change your situation up until you transform your mind. Kufunakala isizukulwane esisaguqula ingqondo zabo, sithi Nkosi kulesi simo izwe lethu esihlangabezane naso, thina uNkulunkulu wethu asibuke isimo. Lithi iBhayibheli abantwana bakaIsakhari babazikhathi. Uyabona ingqondo yakhe iguquliwe, wazonke iy'khathi ezenzakalayo emhlabeni, wazonke iy'khathi ey'velayo bese zavela
manje wazile isazoza umuntu oguqula ingqondo yakhe akaphili manje ku-2021 kepha umuntu ingqondo yakhe eguquliwe uphinda ngamanye amazwi thina bazalwane siphila i-future in the present ebese i-present yethu i-present tense yethu siyenza i-past yethu bese sithatha i-future tense yethu siyenza i-present tense ingqondo yakhe ingakho uJob umefanele ulokhuzana efanelwe esibilini senhlanzi uzothola ukuthi kunamazwi awashoyo ku-chapter number 2 verse number 1 kunamazwi awashoyo ukuthi ngathi ngisesibilini senhlanzi ngakhuleka uyabona lelo lithi ngakhuleka i-present tense kodwa ukhuluma i-past tense kodwa ukhuluma every present tense okusho ukuthi wakhuluma ukukhulula kwakhe wakhuluma i-liberation yakhe yokuphuma esibilini senhlanzi esekuso akalinganga ukuthi azabe ngaphandle kepha wakhuluma inkululeko esengaphakathi ngenxa yokuthi ingqondo yakhe yayiguquliwe uma ingqondo yakhe iguquliwe ukhuluma i-future ukhuluma i-present tense yakho uyenza i-past ebese uthatha i-future tense uyenza i-present tense uthatha lokho okubukeka kukude ukusondeza eduzane bese uthatha kwamanje ukubeke ngemuva uthi uPastor Paul yinye kuphela into engenzayo ngivele ngithathe ngikushayiniva konke ngemuva ebese ngiyelulela khona lokho ngaphambili uyilulela kanjani into lephambili ingenxa yokuthi understand ukuthi ingqondo yami iguquliwe kufanele ngihlale la yabona uma ufuna ukuphuma enhluphelweni there is why lithi iBhayibheli let the poor say I'm rich uthatha i-future uyisondeza into the present tense lithi let the sick say I'm healed uthatha ukuphila kungakabi khona kungakabi khona ngisho vaccine kungabi khona ngisho i-vaccine ye-COVID-19 kepha uthi ithi bephethe kushisa isifuba kuphethwe ikhanda bese yakhuluma lowo mazwi hleze ekhaya uthi ngemvumo yakhe saphiliswa sonke ukhuluma Isaiah 52 verse number 5 wakhona bese uNkulunkulu ebaprovoke ukuthi healing wena uyabona ukuthi ingqondo yakho iguquliwe it has been transformed. I-transaction yethu thina abazalwane noNkulunkulu umthandazo true faith because ukukholwa ukuthatha izinto ezingabonakali kubeke ezweni elibonakalayo. uPastor Paul kancane ukuthi ingqondo seliguquka nami ngisho njalo bazalwane masingatatazeli masingakhiyeki ngalutho na kepha kuphela masikholwa lapha khona la esokubona khona antoke igama lenkosi kulapho nje kuphela bazalwane amazwi ami namhlanje muzi kaNkulunkulu ukuthi ingqondo zethu masiguqule iguqulwe yami intando ebesiyafana neyakho kunemhlabeni lesike sicule kodwa singayi-understand kanti ine meaning enzima. God will never change your situation up until you are willing to transform your mind. Yinye kuphela into ezokwenza ukuthi uNkulunkulu akwazi ukuguqula ingqondo yakho akwazi ukuguqula isimo sakho ukuthi kufanele kuguquke wena kuqala. uNkulunkulu uyinde wena uthule uNkulunkulu noNkulunkulu emazweni uthule wena. Yabona lithi iBhayibheli kakhona amadoda aforce enthandazo ayegule nokhoko lithi iBhayibheli labuzana konke nomunye ukuthi sihlaleleni la size sife ngoba uma siyakhona uma-Arab azofika sibulale sife futhi uma sihlezi la sizokugula futhi siqhubeke sife kodwa ngcono kuyakubona ama-Arab ngoba azosibulala bese siyaqhatha sibe namathuba okufela la ebese sidliwa izitya. Lithi iBhayibheli kwathi nje bethatha istep benyathela besondela uNkulunkulu wafaka into engathi zokhehle gumbe la enyaweni zabo
Ngesikhathi benyathela kwangathi nyathela ama-100 folds empini, kwangathi nyathela abantu abagibela amahashu ama-Arab ezizimbi athi hayibo nangu Israyeli usiqashela inkulu impi enkulu iyeza sibaleke lithi iBhayibheli babalekiswa yini kunamadoda nje awu-4 athatha istep sokutransform ingqondo yakho. So when you take a step ufonela uNkulunkulu na uthatha istep akuhlanganise. uNkulunkulu ufuna kuphela abantu abathatha istep. Change your mind so that God will change you. Kunento engayibhala kulezi nsuku ngathi angifuni inkosi ushintshe impilo, angifuni inkosi ukuthi ushintshe isimo sami, kepha shintsha mina, ngoba ngi-understand ukuthi isimo singashintshwa kodwa siyinkinga isimo eshintshwayo umuntu engashintshile. Ngoba soqhubeka izothi impilo iqhubeka iba right kodwa iphinde ibhede. Kodwa uma kushintshwe mina uqobo lwami, uma kushintshwe umina kuzoprovoke impilo. Oh yaba umina kuzoprovoke ukuthi impilo yami nayo iqoqo ziyihlanganele yona, izinto ezihlangane zibe right. Because sekusuke kwaguquka mina, uma kuguquke mina ngokwami lokubiza kwegama lami usaguquka. Kanjalo nawe lapha ekhaya ngiphonsa nayo inselele namhlanje ukuthi akuguqule impilo yakho, ubone yini ukuthi angeke azaguqule nawe. Because linye kuphela into uNkulunkulu ayilingayo umuntu ukuthi athathe istep, ebese uNkulunkulu ethatha istep ukuhlanganisa. Akusithandaze alikho igama elinamandla igama lakho Jesu, igama lakho. Ukhona lapha ekhaya, ukhona lapha ekhaya othi Nkosi guqula ingqondo yami, shintsha mina Nkosi. Phakamisa isandla sakho lapho khona ebese usho amazwi emva kwami. Thi Nkosi Jesu, namhlanje ngiyabonga uyithandile impilo yami. Namhlanje ngizinikela kuwe, guqula ingqondo yami, guqula ukwenza kwami, guqula impilo yami. Hlanze ngibizwe ngowakho, kusukela namhlanje sengingowakho ngokupheleleyo. Umusho lo mthandazo ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzwile obeneza umthandazo yabantwana bakhe. uNkulunkulu angibusiseni bazalwane, uNkulunkulu angigcine angifihle.